Kozale mpuma sengishwayela Fezelo bofake ukuze mfana Naba bafana bengishwayela Bheka sake ukuze mfana Naba bafana bengishwayela Mvula kunetha ke ukuze mfana Naba bafana bengishwayela Akanene sakasi Akanene lamaxolela Akanene ntatshela Akanene lamaxolela Ngizobaphusha ngikani Ngizobaphusha ngikani Athibela ingubo zemandulo Yaphumila amavukana athwele imbono Athibela ingubo zemandulo Yaphumila amavukana athwele ikhanyiswa Athibela ingubo zemandulo Angiwezi ukuthi athini Aphongela emswaneni amavukana Angiwezi ukuthi athini Aphongela emswaneni amavukana Noma engahlanya thini ngisithola nje Angiyenze nkulumo nawo Noma engahlanya thini ngisithola nje Angiyenze nkulumo nawo Folu malume wami uzonto Uthi mshana wami ungalingi Folu malume wami uzonto Uthi mshana wami ungalingi Folu malume wami uzonto Uthi mshana wami ungalingi Uthi mntunase mshana Thatha umshini wakho mfana mupherosa Mntunase mshana Thatha umshini wakho mfana mupherosa Uthi mntunase mshana Thatha umshini wakho mfana mupherosa Ngithi wemfana divorce ngiyofaka amehlo Ngithi wemfana divorce ngiyofaka amehlo Ashona phakathi igeza lentalo bedlula benkemile okuluba senyuka isigwebo sokuqhathuka lazondika Mhlambe embongolwane ezimnyama ehloko bezomzoketsha umuntu edlula bathe wadala yebika ibhadi yodwa kusenanike mngani wami Yimi wethu nguzandla encane nemlingo ntombi msulu mjuluko ngento angeboshwa amaphilo zala masokazi avimbanise ngephunga endlini kanti indaba esemanzini ageleza ngefuba babhemu bathi abaziyo Itaya siteme exakile usavaleka umlomo Umtatazeliso yenzizo mna ngenkomo zayenza sangana amakhanda ngizwa kuthiwa uphezulu emsingathokho umnumzane uyofuna inxiwa bathi ubalekela ihlazo lokuhlulwa yintombi esiyenza ithi ekhawini qede yaqoma konjomane yaxheka imlomo. Uyogcina ngabo labo nombiliyane labenidixiza nabo kwamakhelwane qede benibusise ngamanxiba kade yathutha inkomo lapho kusela amaxhaphozi. Inhlula mina sehlula abaningi ungacishe ungifanise nalo itshe lentaba ngoba bonke abasongela mina sihamba phezu kwabo namhlanje kade bakhwesha wena kukubani. Ivunywe insizwa yakithi inkomo wayiphika wena fuza amade ngenxa yenzondo nomona ekubeni uyizwe injunju. Nkosi yeshimane ehlala nkosi uyivumile. Umadoda thina umfo kaNdebele uyavuma. Umcobhosi umfokalanga olundo olumahlikihlikane uyavuma. Uncebo umfokamgazi uyivumile. Udiploma umfokazulu uyavuma. Ujizu umfokantulu uyavuma. Umasende umfokambuyazi usevumile. Ufano umfokaduku umalume wami-ke lo uyavuma naye. Ngazi kuyothini ungavumi-ke wena mkhizela welanga ngoba phela ngisimenya la emculweni isikhala emlonyeni esakho. Kahle kahle ngithathe isirasi ijonge ngingakwazi ukudlala indaba. Hawu, ya wena. Ake sikhulumeke manje uyiphendulele ngoba phela kuyothiwa nginomona uma ngakuphendula njengoba ukotela nje ufuna udumo. Khuluma-ke ukuthi yini inkinga yakho njengoba ubhizi nokungethuka nje uhlangene nalabo bhululu bakho abasakazayo. Hhayi mfo kaNjomane akunanxa nkunzi. Nawe uyabona emculweni sokabanzima ikakhulukazi kuthina esingaphiwe. I-strategy nje kahle kahle nami engiza ngaso ngabe yami ngonto isiyongidumisa uma ngithuka wena. Akonakele mfowethu. Hawu, manje-ke kungani ungathukanga bona labo mataphudaka abakwiligi yakho njengoba uyithele empunzini nje izwe likubuka? Cha mfokababa, eqinisweni nje lilihle wena wedwa umculo oshaya ingoma enenkosi phakathi. Manje-ke ngabona ngeke ungisize ngalutho ukuthi ngihlukane nalabo esibhuquza nabo ngoba vele nabo abadumile njengami. Awu, kwakubi-ke lokho. Manje ucabanga ukuthi uzophendula kanjani nami ngoba phela wena useyivukane elisanukubisi mina sengimavava noma uthi ungayeko labo ogede lenkongozelo. Ngiqinise limsula lelo bhodi. Yingakho nje abaphathi bami baye bekhipha okuncane ngalelo bhodi ukuze kubalelwe wena. Mina ngidlala isonto ngesonto. Futhi-ke ngicabanga ukuthi ubunake nawe ukuthi kuye kudlalwe nezingoma engithuka kuzo. Kahle kahle ngiyakhulisa wena Bhebhe ngoba phela empeleni wena usumdala kunami endimeni. Kuzoba sengathi nami ngisezingeni lakho uma ngabe bekudlala lezi ngoma lezi ngithuka wena. Ukuze nami ngizoduma ukuthi uma ngabe sengidumile bese kuthiwa-ke vele inkunzi engibhekene nawo wena. Wawubalekelani mhla sidibana kwimpucuzeko ngonyaka odlule uma ungibona ngoba phela wena uhlala uthi uyinsizwa ufuna inselelo. Hhayi lapho nkabi ngasuke ngathuka ngoba manje ngangihamba nesimanakazane sami. Nganqena ukuthi ngihlale ngisonga la ngithi la siyodibana khona ngizokwenzakalisa. Manje ngingaqanda amaqhinga ngathi sebengitshelile ukuthi wawuphethe isibhamu lesi sibhamu okade usiphethe. Ngenzela ukubaleka nkabi ukuze phela kungabonakali ukuthi kahle kahle ngiyakwesaba. Yabo. Mana-ke singaze sifike kude. Kahle kahle ubani wena ngoba phela ziningi nalezi zinto ezingithukayo. Kuye kungigide nakho amagama akho. Ubani-ke wena? Ngande kakhulu ngelehobosha bhuti. Wande kubanike mhlawumbe ngoba phela waziwanda wena. Cha bhuti sengisho kulabo engifunda nabo ngoba phela ngibuye ngizame nento eyisicucwana semfundo ukuze uma ngabe mhlawumbe ubhuti egcine ngangiphendulanga ngizovele ngiyomaketha khona laphana kuyicishamlilo ukuze ngikwazi ukuphila ngoba la ngisuke ngiyabona nami ukuthi vele angiphiwe kahle. Basebenze njani-ke emsakazweni usugidela ingoma yami ngoba phela wena uyaye uthi uma utshela abantu ukuthi wena oshaya ingoma mina ngiphiwe uyangehlula. Inkabi yami kwasuke kwavuka usinga mthakathi wendaba. Ngahluleka ukuyibamba, ngayithuka sengizuhlula nami. Basho ukuthi nabalandeli engangikade ngibagqokisa iy'kibha zami ngabona sebengidayisa ngabo. Ngabona ukuthi sebenyakaza kakhulu, ngavele ngathi angingabaphoxi nami angiyakaze kanye nabo. Lalela lapha ekhehle elikhulu, hlukana nokungitaphuna yezwa. Ngigeza le ndalo mina mfana wami, angibhukude odakeni kuhle kwaleli qibi zangakini engingayithandi. Ngale kwalokho ngizokubuyisela eShoprite la otokoza khona, ngikufake ehlazweni, uzwile? Hhayi kuzwakele bhuti, ngizozama ukukhipha i-album ethi Divorce. Khona kuzoba sengathi kusuke othandweni lwami ukuthi ngiyekele ukuthuka, uyabona. Uma ungithukelani khona vele ngoba phela awukazi ubange lutho nami, uyangidilika nje ngey'nhlamba, kwenze njani ngempela? Okunye wena Bhebhe, uye ngibhayiziswe yibo ubhuti labo ngoba manje okuningi ngikuzwa ngabo, uyabona. Baye bengithembise nokuthi bazongifaka kumaphosta kube sengathi ngiyaqashwa mina kunawe. Ekubeni nakuleyo mcimbi leyo ngisuke ngivolontiya, ngingakhokheliwe. Ngoku uzame kulokho kwale ndletsheni okungethukayo nakho ngoba ngathi ngiphila impilo eyodwa nakho le yokuxathuka nokuxhutha. Kanti-ke aniphiwe nala mazwi okukhala emngcwabeni nonke niyampompoza nje. Hleze kuyonilungela, angidlali ney'ngane mina, ngiyezwa. Eyi ngike ngezwa ngalowo mfana bhuti, hhayi unezwi lo mfana loyana. Ungenhla kakhulu kimi, ngike ngacabanga ukumsukela naye. Ngabuya ngashawa ukuthi manje yena akakadumi kahle. Ngisuke bese ngibonakala ukuthi kahle kahle nami ngiyihlathi. Kuwukuthi nje ngoba phela ngine-backup enkulu mina lapha emsakazweni. Hhayi khona uyazama-ke lowo, ushawa yikho nje ukubhayeza lokho kumphethe. Njengoba ethuka mina nje ngiyinkosi Mkhanyakude, iyona nto ezomenza engadumi isidalo-ke leyo. Azizwani namambuka thina. Yiya nkonyane kantaba. Wampela nehluthi wezomculo wayiphaka wayishiya mfokaMchunu kazubuthi yolanyulwa ubani qede wahlehla nyovano kwencama leli gwadlana. Ngithethe imlela mama wazala uyenyukela lomqhaza ngose ngiphelele khona lapha-ke mina ngangivele ngingaqondile ufike ushukela engabadi. Ngafakwa yibo labo umunye esweni ngase ngivika lapha. Ungakhava lapha.